Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibele lonke amakhaya ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibole khona le video. Kanti ke mangokuqala usijonele likhasi ngiyakwamukela igama lami usibonga konke wakandwandwe. Ngicela usubscribe ungakhohlwa nokucindezela ibheli khona YouTube angeke akuvalele ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka ihamba phambili kanise mathene ngizokhuluma ngazo namhlanje ngizokhuluma ngamaqwabe twins. Amaqwabe twins ke aduma kakhulu lapha kwemncintiswaneni wama idols SA. Abantu abaningi bawathanda ngebhadi ke awazange aphumelela. Kanti ke kuyashiya ukuthi ke ukuvaleka kweminyango kusuke kuvuleka eminye. Kanti ke nangampela ke wabe esewathatha ke ewasayina ke uDJ Tira esebenzisana nawo. Kanti ke abantu bawathanda kakhulu. Akhipha ingoma eyathi hamba isingili yabo oqala, esibili ke yase ithi ama gift. Abantu ke abawathanda kakhulu. Kanti kamumva nje badalule indaba ezimnandi kakhulu futhi ke ezijabulisa abantu abaningi lapha enkundleni zokuxhumana, especially ku Instagram. uDJ Tira ke ubese posta isithombe sabo beme neMonto entsheceke wasethi ke congratulations. Kanti ke abantu abaningi ke bebese bephosa ke ama comment bebabongela okusho ukuthi ke indima noma la emculweni izinto zibahambele kahle kakhulu. Bavuka ke ngayo iMonto yohlobo lo BMW entshantsha. Kanti ke sithi ke sizwe the media sababongela kakhulu. Kanti ke sisekuze zabantu abasha abenza kahle endimeni ezomculo. Uzoveza Ikhono elingaziwa umrapper waseThekwini uNtsika yesizwe neSTC Ngcobo odume kakhulu ngale lika neSTC. Waduma ngengoma yakhe eyayithi Hell No nenye ke ethi Strings and Bling. Abantu abaningi ke bayamthanda kakhulu neSTC. Umrapper ke usemncane waseNingizimu Afrika kodwa ke usezinze kakhulu ke phesheya kwezilwandle. uNeSTC udalule lol indaba lezi ethe mayijabulisa abantu khona lapha enkundleni yokuxhumana ku Instagram. Masho ukuthi ke uzovela emidlalweni thizeni la azobelingisa khona okokuqala nqa. Abantu abaningi ke bebese bembongela ke yena uNeSTC bethi ke abasakwazi nokuyibamba, abasakwazi nokulinda. Kanti ke uthekene umdlalo lo uzovela okokuqala ku Netflix nge20 zayo lenyanga. Kanti ke sithi ke simbongele kakhulu naye uNeSTC. Abantu abaningi ke abasha baya ngakho ulokho beqhubeke njalo bephumelela khona la eNingizimu Afrika kuyizindaba ezinhle kakhulu. Ngiyathemba ukuthi ke nabanye abantu abasha basakhula lapha ezikoleni bayabukela ku lawa amaciko ethu enza kahle kakhulu. Kanti ke sengivala noma sengiphuma kanje ake ngithi ke kunesixwayiso lapha njengoba ke umongameli wakwadalula ke indaba zokuthi ke abantu ke abangasebenzi bazothola imali yesibonelelo engango 350. Kuthiwa ke kunezigila mkhuba ke eseyithathele lo thuba zalisebenzisa iqola abantu ezenza ngathi ziyabasiza ngokuapply. Kanti ke bese ithatha imininingwane yabo zenze ngayo ubugebengu. Kuthiwa ke abantu mabaqaphele kakhulu. Nami ke ngithi ke ningabalandeli bezwe media niphephe bakithi ningavumeli noma iziphi igila mkhuba zidlale ngani ziniqole. Nixwayise nabanye ukuthi ke mabaqaphele zona le igila mkhuba. Kanti ke awuhambe ku comment section bese ke ushiya uvo lakho ukuthi ke iziphi ethe ezakuhlaba umxhele kuzo zonke sithe sakhuluma ngazo namhlanje. Ungibambe ke evidini elandelayo. Kanti mina sengiphuma kanje ngiyintatheli ka YouTube ngithi ke asidibane futhi evidini ezayo.